usuku lobumnyama nolosigayegaye, usuku lwamafu nolobumnyama obukhulu, njengokusa kwenekwe ezintabeni, abantu abaningi, abanamandla, abangazange babe ngabanjalo kwasendulo, nabangasoze baba ngabanjalo emva kwabo, kuze kube naseminyakeni yezizukulwane ngezizukulwane. Wamukelekile kumnikelo. Umprofethi uJoeli unikeza isithombe esicacile nesidabukisayo sosuku lobumnyama nolokuphelelwa ithemba. Lolu suku, olwaziwa ngokuthi usuku lweNkosi, lumelela isikhathi lapho ukwahlulela kukaNkulunkulu kuyofika ngamandla, kuthinta izwe nabantu balo. Amazwi kaJoeli awasona nje isixwayiso kubantu besikhathi sakhe kodwa futhi ayisikhumbuzo kithi ukuthi ubuhlobo bethu noNkulunkulu bucayi kangakanani. Encwadini kaJoeli, isahluko sesibili, ivesi lesibili, sifunda ngosuku lobumnyama nesigayegaye, usuku lwamafu nolobumnyama. Lokhu akusona nje isenzakalo esingokwemvelo kodwa kuwuphawu lwenhlekelele ezayo. Njengoba nje isikhonyane singasibekela isibhakabhaka, sivimbe ilanga, kanjalo isono nokungalaleli kungafiphaza ukuphila kwethu futhi kusithe ukukhanya kobukhona bukaNkulunkulu. Abantu abakhulu okukhulunywa ngabo evesini kungenzeka kube amabutho ahlaselayo, amelela ukwahlulela, noma okungokomfanekiso, amandla abhubhisayo, afika lapho singaphenduki. Lamandla awanakuvinjwa, njengokukhanya kwasekuseni okusabalele ezintabeni. Isahlulelo sikaNkulunkulu sivezwa njengesingenakugwenywa. Njengoba nje nokusa kuthinta iziqongo eziphakeme kakhulu kuqala. Abantu bakwaJuda banikezwa ithuba lokuphenduka, futhi kungenzeka ukuthi ukuhlasela uJoeli axwayisa ngakho akuzange kwenzeke ngoba baphendukela kuNkulunkulu. Lokhu kugqamisa umusa kaNkulunkulu, enikeza isikhathi sokuphenduka ngaphambi kokuba kufike inhlekelele. Nokho, kukhona nesixwayiso esiqinile lapha kithi namuhla. Uma sihambisana noNkulunkulu, silangazelela usuku lwakhe, sazi ukuthi luzoletha ubulungisa nokuvuselelwa. Kodwa lapho siduka kuye, amandla akhe aba yingebhe, esebenza ngokumelene nathi, njengoba nje kwakuyoba njalo kuJuda ekungaphendukeni kwabo. Singalindi kuze kusigubungele ubumnyama. Masiphendukele kuNkulunkulu manje futhi sifune ukukhanya kwakhe. Asikhuleke. Nkosi, siyakubonga ngokukhanya kobukhona bakho ezimpilweni zethu. Sicela ukuba usihole usisuse ebumnyameni besono futhi usiyise ethembeni elitholakala kuwe. Sengathi singahlala sifuna ubuso bakho, ukuze silungele usuku lweNkosi ngezinhliziyo zokuphenduka nokudumisa. Egameni likaJesu, amen.